Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Iphume umkhankaso wokuthungatha umphathi omusha woKhozi FM inhlangano iSABC nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwede metegama lami ngosibonga konke wakantwanda Mothanda ngangibiza intatheli ka YouTube. Isiqalile ithungatha umphathi omusha woKhozi FM inhlangano iSABC. Inhlangano yokusakaza iSABC isiphume enqeni ukuthungatha umphathi omusha wezinhlelo kuKhozi FM kulandela ukusula kukaPhel Maseko benqose ngo-October. uPhel obenonyaka nezinyanga fikile kuKhozi FM usule wajoyina umnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu kazolonke njengohulumeni kaNgqongqoshe uvele enkosini Hlabisi. iSABC ikhipha isikhangiso somsebenzi lapho ifuna ozophatha izinhlelo iminyaka emihlanu. Ngale kweziqu kufuneka umuntu onamava eminyakeni eyisithupha kwezokusakaza emthatha esikhundleni esiphezulu. Ukwamukela okwezicelo zomsebenzi kuzovalwa ngoLwesithathu kodwa kavela ukuthi kuzoqalwa nini ukuqashwa. Njengamanje kuthiwa kubambe uMandla Mdletshe esikhundleni. Kwenzeka lokhu nje kusanda kusula nomphathi wesiteshi salomsakazo uSibonge Ngcobo ogcine emsebenzini ngenyanga edlule. Isikhala sakhe besingakakhangiswa. Inhlangano yezokusakaza iphinde yakhipha isikhangiso sezokuphatha iSABC KwaZulu Natal nakhona ukwamukela kwezicelo kuzovalwa ngoLwesithathu. Abantu babenokupawula okwahlukahlukene esikhundleni zokuxhumana ngaso lesikhundla babesebecela ukuthi sengathi uKhozi noma iSABC lungaqoka umuntu ozosebenza ngokukhulu ukuzikhandla futhi ozokwazi ukuphatha kahle abantu kanye nabanye abasakazi. Mina ngizofisa abafethu ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.